Ayikhona le video yamantombazane ke donorwa ke ama foreign okanye ama Nigeria ke asazi. Hayi ke nkosami okhanda khulu ke bayazwakala ke bethi ke kunini sasimkhuza bakhuluma ngobani? Bakhuluma ngamantombazane akwi video noma bakhuluma ngabantu ke manje abathandana noma bashade. Nabantu bapha angisezwe phela mina kusekubona ubungqondo obuncane ke nje nakhona ngoba nalama mantombazana ashawa lapha phela akekho ngathi nje mina I can identify le ntombazane yake yafika la not long ago le ntombazane yafika yazothi ama South African men so uthini kahle kahle musuthi kunini sasimkhuza kuzoba mina kusekhona ama cases amangaka kubulawa ama South African girls ebulawa abantu base South Africa ngithi mina lalela kungcono ubulawa isandla sangaphandle ngokubulawa isandla sekhaya isandla segcekeni simbi isandla segcekeni sinkinga ifale ngoba ke vena usungazi uzofa nangapho usungazi ukuthi uzofa so usuku lwakho mase lifikile fana mawufa phile mawuphila imgelemba yamantombazane loke kwenza la eSouth Africa ayaphuma la eSouth Africa ethi sihamba sibumnandini efike efela pho rest in peace ke mase beyaqhuma nabanye ke be record abanye bengarecord wa record nje usibusiso angikhumbuli nje kubuywa lapha kuthiwa hey sibusiso mfana waze wayenza ufundisa nabantu bezizwe ukuthi mhlawumbe amantombazana aphatha kanje wathi usibusiso benziweni guys inenishade ngaphandle nani eniqome ngaphandle nenijola ngapha don't be shaken Msana nje ukutatazela nini Msana ukutatazela niyotatazela mhla laba bangaphandle benza into ongakazi uyibone yenziwa la yes yeah okwamanje la kusabulawa izingane so ungangitsheni lutho kusabulawa izingane la yabo like yabo nje manje sindaba kwaNikita nje umuntu wala eSouth Africa so ungangitsheni lutho yeah and umuntu mayintshontshile ke mina ngike ngikubone futhi la kuthiwe sizobala kabili kathathu mase sicisha ivideo bese ziyakhala umuntu ontshontshile vele uyayithola punishment so bafika amantombazana afika ntshontsho mhlambe futhi uma kuba bengingabona abantu bangaphandle kwabalana bebengeke becishe kwa video bebengeke bebale kathathu besosa ngakusasa sekuthiwa oh rest in peace so umuntu akaphiliswe izinqumo zabo don't bother guys msanje lokunithi we told you guys we warned you we don't want to be warned yes sifuna ukufayila lapha esizofela khona mina njengami ngisifuna isandla sagcikeni sengibulala ngifayila ngaphandle and nkosami nange iphatha ngephutha ngeke kuthiwe ngelilanga ke mina sengibuyela ngazothi nje pam ngendlela indaba yendoda esingitheni yeah anivele nabakhulumela abashadile ngaphandle still ngisakhuluma nje 1 minute later kodombali lapha baningi nje bayabuya bezothi ngisengile nangu nomama wesizwe lawo South African inkosi yami ugilwe uthulani walapha nkosi yami yabona so kobe kungekho into entsha nje ayikho nje into entsha guys angiyibonike mina ke